wathi namandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazona ngoba wanqoba thina. Sinikelele babukele emakhaya. Saphinde sahlangana futhi kuhlelo luka Dr. Dube. La ufica khona abalaphi bendabuko besichazela ukuthi bazenza kanjani izinto ezabo masebezenza. Babukele emakhaya ke sanikhumbuza futhi ukuthi siyeza eKapa lodumo, siyeza eCape Town. Namhlanje usuku futhi lokuthi senikhumbuze ukuthi sihlanganani, sohlangana esitobhini ngesamakoti eWalateden lapha yana eGrandfontein babukeli. Umkhulu uDr. Dube lona uphinde futhi ufuna ukusichazela umkhulu ukuthi wenzani namhlanje, usiphatheleni umkhulu namhlanje babukele emakhaya, usiphatheleni umkhulu. Namhlanje ke ngiphathele nayo induku yokubethela. Yebo. Induku yokubethela uqinise igceke lakho. Yebo mkhulu. Ingadlaleli abafana igceke lakho bekuthakathela kugule ingane kube yinkinga la egcekeni lakho. Yebo. Ngithi ke nayo ke induku la. Le nduku le yakubethela iqinisa igceke. Yebo mkhulu. Ngoba phela musuzu wafika enyangeni usugula. Yebo. Usufika enyangeni usugula. Inyanga ikubiza noma 15,000. Yebo mkhulu. Kanti qinisa igceke lakho ungangeni lutho egcekeni lakho. Uqinisa igceke kuqala. Uthi noma usegoli noma uhambile waya maphi wazi kwathi ukuthi hayi ingane zami ziphephile. Ubuye lapha ingane hava ayinankinga ingane ungathi uthi usegoli usiyafika egoli usiyafonela ukuthiwa nazi ingane igule ekhaya. Kanti hayi wena lona ubudedengu. Yebo. Awuyilungisa izinto. Le nduku la ngiyilungisa ngiyakha ngale nduku. Ilahle lesitimela leli. Yebo. Ilo ilahle lesitimela leli engilifakayo la kule nduku. Yebo mkhulu. Ngiphinde ngizofaka isipilithi esisebenzayo futhi la kule nduku. Yebo. Nomkhovuthi. Yebo. Lezi nduku engiyibalayo izole zamakhosi ehamba phambili. Yebo mkhulu. Uyabona ke mase sibethela ngawo le nduku le siyibeke emakhoneni amakona awu 5. Siyibekile khona simbi imgodi. Wonke umndeni walapha ekhaya uma ngiyifaka ngoba ngiyifaka ngezipuni. Wonke umndeni wale ekhaya ke uyahlangana ke nombani ke ukhonda ngenyawo akhonda ngenyawo agqibe sokuvutha lo mlilo ngoba sokuzovutha lesipilithi. Yebo mkhulu. Sokuvutha lo mlilo. Babetheleke benze njalo bonke bagandaye ngenyawo baqhonde ngenyawo bashole badiraye yonke igceke. Hawu ke lapho ke mekwathi uyaqala umthakathi wathi uzama ukuthakathela umuntu walapha ekhaya noma uthi uthumela inyoni noma ngabe uthumela isilwane mekwabiza lelo gceke lale ekhaya. Hawu uzwela ukusha uyasha kubo umlilo. Yilo ke leli lahle lesitimela. Ilahle lesitimela leli mkhulu. Noma isipilithi. Yebo. Nona ke lento emshisayo ushiya umzimba wonke ugcina sekhaya esethi hawu acabanga ukuthi nawe uyamthakathela. Kanti cha uyena oyigadlele. Uthi umuzi umethi hawu ngafa nangisafa ukusha hayi basithakathela. Uyena ke lo uyigadlele. Wala thula ungamkhulumisi ungamndaba noma ngathini ungamnaki. Yebo. Kodwa iyashisa lento le. Isona ke isipithi esikhuluma ngaso. Manje mkhulu uma ufaka ilahle lesitimela nesipilithi wenzela ukuthi kuvuke umlilo. Ngizela ukuvuka umlilo uvuka ushaye wena. Mangikhuluma ngalo mkhovuthi lo. Ngikhuluma ngomkhovuthi umkhovuthi lo umuthi onameva ohlangana ube wabona kanje. Yebo. Umkhovuthi ke uvama ukuhlala izipoki naye umkhovu uyahlala yabo imimoya leyo. Ile mimoya ke le esukayo la ihlale phezulu kwakho nale mimoya le ngoba phela umkhovuthi ihlale imimoya vele. Yabo. Yona ke le moya ke esukayo ke ibe namandla isuka ihlale kuwena ngeke uzulunge impela uma ushawe le nduku uma ukuthi ugange egcekeni lomuntu. Uma ugange egcekeni lomuntu uvela obala. Uphumela obala. Yebo kodwa phela uma ukuthi usumshayile busamthanda lo muntu bungamazeli ukuthi uyathakatha beke umngani wakho. Iyona futhi ekwazi ukumlapha futhi le nduku alapheke asinde uma ukuthi
usufuna ukumlapha phela kukhona umuntu ongathi kanti uyathakatha wena ubungamanzi Yebo, kanti kodwa manje umndeni umndeni mhlawumbe isihlobo sakho osithandayo unosizo kuwena kanti wenzela futhi ukuthi abe akulimaze khona la eduze yebo, kodwa uma ubona-ke ungamlapha-ke lowo muntu yebo mkhulu. umlapheke alapheke asinde kodwa futhi umlapha ngawo lo muntu awukho omunye umuntu awusebenzisayo iwona wona lo Iwona lo. sengithi-ke ispirithi-ke lesi Yebo. le spirit-ke yilesi osithela emigodini lo kade wimba uyithela usithele Yebo mkhulu. bese uyalayitha-ke kuvuthe ukuthi bhu ngesikhathi kuthi bhu kuvutha la bese bonke iy'ngane zalapha ekhaya umndeni walapha ekhaya bese uyagqiba ngenyawo uyagqiba ugcince futhi ukugcinca kanjalo ukuthi uyabanyathela-ke laba bantu abaganga abanyatheleka-ke uyabagcindezela mpela Yebo. injalo-ke le nduku le spirit lesi siyashisa Yebo. uyayishela kuyabhoshwa la kudlalwa ngoba lo muntu usuke ezovela obala Yebo. yabo ilapho-ke indaba Babukele emakhaya yabona ngumkhulu ukushaya ngelahle lesitimela seligayile siyayibona ukuthi ivithikile imvuthu impande babukele emakhaya. Nangu-ke nombutho la uhambisana kanye naye umkhulu Dr. Dube. Ake sizwe ngibutho ukuthi wena baba Mbutho wabonani ngale nduku awuphinde ufakaze futhi usitshene ukuthi wazini ngayo leyona le mpande le. Siyanibingelela ababukeli emakhaya. Yebo. Le nduku sengigcwele imanga kakhulu ababukeli emakhaya. Yebo. Engihleli nami lapha endaweni yami engakhe khona indawo yaseFlikom engakhe khona. Yebo. Hleli ngihlale ngilalala ubuthongo wasebusuku ngihlale nginganakeli lutho ngisebenzela nje le ndulu kaMkhulu Dube. Hayi ngabona umakhelwane wami Yebo. ngiyokhuluma nje ukuthi uyasha la wafika wazongicela uxolo bazalwane. Yebo. Kepha-ke ngoba ngumuntu okholwayo esontweni ngamthethelela ngayo le nduku ayisho bamkhulu Dube. Ngamnika uxolo ngamlapha futhi ngayo le nduku okusho ukuthi webazalwane akudlalwa la akudlalwa ungawathathi ngempela amashansi ukuthi uze emzini wendoda uzobhayiza noma uzogangela khona ngoba uzosha. Akudlalwa kokunye ufe futhi akudlalwa ngempela akudlalwa la akudlalwa la. Yebo. Hayi babukele emakhaya-ke niyazibonela ukuthi cha kushube umgatsha niyazibonela umkhulu uphethe impande umuthi othi thi ushaya ngelahle lesitimela labazalwane seligayileke ngeke usakwazi ukuthi libone kahle kodwa uma ividiyo uyiqala eqaleni uyabona ukuthi cha ilahle elimnyama kude kanye nespirit bazalwane nasi ispirit siyasibona siphethe umkhulu ngesandla ispirit nomkhovuthi umkhovuthi uthe umkhulu uphatha imimoya njengemkhovu umkhovu uthanda ihlala kuyona umkhovuthi isihlahla somkhovuthi iphinde nezipoki ziyawuzana nomkhovuthi angithi mkhulu kunjalo kanti elinye igama lokuthi umkhovuthi yebo elinye kuthiwa umbambangwe yebo nawe-ke sungalifunda le gama ukuthi umbambangwe lichaza ukuthini lisho ukuthini yebo mkhulu ulifunde ngoba phela umuntu uyakhuluma ngisuxuba siyawukhulumisa uyakhuluma umuntu usho something ozokwenza leyo nto wena uzobanjwa ngeke ungabanjwa umbambangwe yebo mkhulu. Niyabona-ke babukeli iyaphehla impande lekhaya asiyithengi indawo asiyi-odi indawo kodwa siyikha le emahlathini ezintabeni umkhulu la agijima khona ehamba ngemoto yakhe ngevini lakhe kodwa uyazakhela umkhulu niyazibona uyaziphehlela yiyo impande le umuthi lo othi awuthenganga ndawo iyaziwa impande yakhiwa khona la kumkhulu babukele emakhaya-ke umkhulu futhi uthi akaniphinde futhi anikhumbuzise ukuthi uyeza eGrandfontein esitobhini kamakoti uyeza lapho endaweni yaseWaladedeni babukele emakhaya eKapa Lodumo medlula lapho udlulela le eGoli kaNdongozi yaduma futhi ngawo umhla ka-3 uzobe sekhona eGoli uzobe sefikile babukele emakhaya niphinde nimlindele nakhona nilike niphinde nisubscribe mina Mbona kaDube futhi nizophinde uhlangane nami kwelinye ikhasi lami futhi la ufica khona ngenza zona lezi ezibukwayo ngiphethe zona izinyanga ompetha
ompetha lana sikhafula umlilo-ke namhlanje babukele emakhaya niyazibonela siphethe umuthi wokuqinisa umuzi wakho uma uyindoda uhlezi uqinile umuzi wakho ungadlali abanye abanomzane wakhe nabo endaweni bekuthumelela ngezinto nje mkhulu ungaphinde usixwayise ngani mhlawumbe uma wakhile nje endaweni umthola ukuthi umakhelwane wakhile kanti kunabantu abawomakhelwane abangakuthandisisi mhlawumbe wena noma abangathandi ukuthi mhlawumbe wena ukwakhile endaweni kanye nabo yini ongaphinde usixwayise ngayo mkhulu ukuthi uzigada kanjani? Yona induku phela lena oyigada ngayo. Yebo. Zikhona lezinye futhi okwazi uyigada ngayo. Uma ukuthi unelwane egcekeni lakho ukhona umuthi oqhutshwa noshukela uhwayele lonke igceke phezu kwezindlu esegcekeni uhwayele. Yebo. Uma ukhona isilwane siphuma sikhandla. Yebo. Siphuma sikhandla ngoba angathi kuhle kona ongampela uqale uyikhiphe lento le iy'lwane uyikhiphe odoti labo baphume uma ugcina ngalo. Yebo. ngoba usugada okuzayo. Yebo mkhulu. Ya usugada okuzayo qala ukhiphe kuqala uqale kushaya umoya kuphephe. Hhayi kwale ngixwayisa ngako lokuthi amagcekeni wabhekeni impela. Yebo mkhulu. Ngoba abantu badlala ngento ey'bhedayo bafake iy'lwane ekhaya, iy'lwane zidle ukudla zidlale ney'ngane zenze yonke into. Usuthi uyafika wena usuthi umkhonyana uya kumakoti usuyintothololo. Yebo. Usuthi usebenzisa imbiza isasebenza imbiza yena ugijima lezi y'lwane kuqala ziyayicanasela ngoba phela le mbiza iyasebenza kona kodwa uma khona iy'lwane ayisebenzi ngoba iy'lwane izona ey'khathaza abantu balapha ekhaya. Yebo mkhulu. Yebo. Hayi siyabonga kakhulu mkhulu babukele emakhaya niphinde nilakhe niphinde nisubscribe sizohlangana futhi ngesikhathi esizayo mkhulu ake sibavalelise babukele emakhaya. Hhayi asibonga. Yebo mkhulu.